Awusithathe usibeke namhlanje umengameli uvakashe ekhaya hayi ukhethu kwasekhaya ekhaya mhlawumbe kuthini kuwena uvakashe umengameli ekhaya kwesinye isikhathi ma kwehla into enhle ngaphezu kwakungani ukuthi ungayichazi uyithini lento ehle namhlanje bengazi ukuthi ngabe kusuka umongameli esekimi nje ngiyimi umfishane nje uyangibona ngisho ungibuka ukuthi angikho ngikhona kodwa ke wehla umongameli njengozakewu wesa lapha kimi wafika nethende lapho ukuthi mangisebenza lapha ngakho amahawu izulu malina ngibekele lithende ngisebenze malibalele ngibeke nami ithende la ngashiswa ilanga kakhulu yabona angisiye vele umuntu okushiswa ilanga mangibukisisa kahle yikuthi phela ngoba nakho ke sisezweni yabona cha ngidlulisa ukubonga kumongameli ku-NFP nakubahola afike nabo nomphakathi wonke nje kuleli izwe lakithi lakaDube into abayenzile ukuyibonga kungaphezulu kwamazwi amazwi enginawo mancane kunalento elayikhayo njengamanje so ngiyabonga kakhulu umongameli nakumama naseqenjini lonke nje le-NFP nomphakathi wakithi kaDube ukuthi akuvotele i-NFP phela ngoba i-NFP ayigcinanga ngokukhuluma iyenzile sabona amabhodi ngoba kuleli izwe likaDube awu-16 fakwa NFP ubaba ongizala wayethi idrum likaJojo noma ngalikhulu balingenamanzi abantu abayi kulona bakuleli elinamanzi ngobona abantu bebangaka nje abadonswanga ulimi lwamanga badonswe ulimi olukhulumile isandla sasesiyenza imisebenzi yasiyabonakala ngicabanga ukuthi ngizamile ukukhuluma ngimuhle kahle ekukhulumeni asiphethe ngokuthi uNovember ususeduzane mhlawumbe ikuphi wakuthembisa umengameli lokukhethela kwaNovember uNovember useduze wonke umuntu kuleli izwe lakaDube uphethe ipeni ulinde iphepha lokushaya u-X ngalela langa eqenjini le-NFP akusekuningi okuzokhuluma phethe ipeni nje kulindwe ngalela langa kuthiwa X ku-NFP esiyathatha kulula Nkosi yamahawu asibona ngesikhathi sakuthi asiphathe